Ah, kanti wena ayingena khululeka. Ndoda na ngathi awunamadlebe fana ayingena. Eh, nalento eyangixaka ngifuna uyivula le nto. Ha manje ayivuleki. Mfethu, ayi. Mfethu asikhohlwe lezi nsuku esibuye kuzona. Mfethu. Wegama lalo mjito nekamera. Ngimbona uNqobani. Igama lakho uNqobani. Mfethu ngiyayishaya ikamera yakhe. Ngathi ngishana nje ubona kanjani uzoyithola. Buka bengizobamba isi-20 rand ngithi ngifuna ukuyoshutha usisi wami emva lokho ngeke aphinde ayithole. Hayi i-wrong le nto yenzayo, i-wrong. I-wrong kanjani? Phela futhi another thing angimsabi. You vele leya ndoda igwala, igwala. Hayi kodwa kodwa i-wrong, i-wrong. Hayi baba noma kuthiwa i-wrong baba anginandaba mina. Kholoza lo. Yazi ukuthini? Sengivele ngihambe ngikuyena ngoba uyishaya ngokungisiza. Futhi ngizoyilanda manje leya khamera. Nami ungishuthe. Yo, umuntu ulambile futhi uhlala yedwa. Akanabo bhuti yo. Kodwa khona yo bazofika ngibashuthe. Aye Nqobani, Sho baba. right? Mm-mm. Sithini? I'm hungry. Oh. Let's make a deal. Deal yani le. Mfethu, uzongiboleka ikamera for namhlanje, ngibuyise kusasa ekuseni mase ngikunika imali. For namhlanje ibuse kusasa ekuseni. Yes. Ayi awunciphise ongcono. Ngizoyithatha namhlanje, ngibuyise kusasa ekuseni. Hayi nciphisa. Kanjani? Wena umcimbi usivada kunani kini? Kunomcimbi. Okay. Uma uphela ngo-7 ikhamera yami kumele ibe la ezandleni zami. Ngo-8. Hhayi ayikho inkinga. Alright. Cause laba bantu engizobashutha bazofika ngo-9. Oh, alright. Nali uthini okwamanje, utete ngizokunika kusasa. Dank. Hawu wena futhi. Uyima, uyaphi? Ngezathi. Usungensilima. Ngiyazi ukuthi ubuya kunqobani. Hayi hayi benganqobani. Wabuyaphi? Okay, ngibambile bengiyanqobani. Hayi mfethu asikhohlwe unqobani. Gcine ngiyitholile le kamera futhi angeke sayishayisana. Ngimnikile lela thwini. Hawu, nayo iyisilima ke bo. Ethanda imali uyamjita ileyo nto enginakusisile. And futhi buka ngimfice elambile cabanga. You you. Gcina uthe ngikushaya ngesithombe waza kuqhafaza umshana wami. Esasa. Shayisana ngekhamera yami. Se boy, that's ifoni yami mfethu. Yini manje? Qala ulethe ikhamera yami. Kamera, kamera. Mfethu, angazani namakhamera mina sithini? Ngifuna isoni yami wena. Yazi nami nginayo ikamera enjalo isoni. Enjani? Inyama. Hayi kamera yami leyo. Kamera yakho. Eh, Ngazongihlanyela wena mfana yezwa. Hayi bonganthuki mina. Yazi ukuthini bro wami? Buka lana, senze kube kanje. Khumbula la kamera ngiyithatha kuwena. Eh ngiyakhumbula. I-MM kwawukuthi awusayishayisani yezwa. Ndoda ungawudali lo 6 no 7. Indoda mina ngulova ngisigebengu angizwa. Ungijwayeli kabi. Azi ukuthini manje shayisana ifoni yami singasixabani. Angeke uyithole uyanya. Baby face yathi kusasa ngiyahamba. Uya kuphi? Ngiye emafamu mfethu lapha ngifuni kanjani ukuhamba ngoba phela kumele ngihlale nawe. Eyi waze kwakubi ngalokho. Sanibona. Yeah. Ngiyaphila sisi ngisacela usinike 2 minutes nobuso bengane. Indaba khulula sesikhuluma. Indaba manje. Angixolisa ukuphazamisa nethekeni yakho. Sure. Manje la eThekwini manje mfethu. Kunamfana ongihlumezayo. Yangixhaphaza. Uba manje lo. Engilazi igama lakhe kodwa umuntu omaziyo uThobani. Uthobani. Ya. Wena uma ucanga manje ukephi? Angimshiya lapha. Singahamba sekuyena. Hayi noma inini ngisho manje singayi. Hayi asihambeni sekuyena. Funa ikamera yami phela. Nguye lo, nguye lo. Sho lo. Sho mfethu. Khamba mfethu. Khamba. Yazini asikuyeke lokho. Ngishange lokhu njani yomjida. Ilokhu njani? Mfethu, uyazi ukuthi uthatheni kumfana ngithi. Ngithatheni kona? Kamera yami ndoda. Awuyishayizise singalokhu silokhu sixabane lezinto engekho. Bafethu, cokuchaza. Ikhamera Chaza, chaza. ima, ima, ngilinde. Eh mfethu, buka la. Sinaso isikhathi sakhe yazi. Hayibo. Isikhathi siyahamba. Ha la la. Siyahamba isikhathi. Mfethu, ngiserious manje. Mfethu, ikhamera yakho angihlangana namakhamera. Cela ulethe ifoni yami nesigqoko sami. Yazini, sovele kwenzele into le nto yakho oyifuna njengamanje ngeke usayithola. Two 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 la kakhatha ndoda. Ifoni noma isigqoko. Nazo. Foni. Asishaye ke thina ukunika ifoni yezo, sokunika isigqoko. Mase uyalamba nawe uyolanda indlela ikhamera Mfethu, yomfana. cela ifoni yami mfethu. Hayibo lo mjida. Mfethu, yazi lento yenza mfethu ufikelela phansi indoda. Kushiwo njalo ngesiZulu. Phela thina sinandaba ke nalokho. Bafethu. Cela okay, ikhamera. Okay, okay, bafethu. I don't know. Cela ikhamera. Ifoni yami manje khona ikubamba. Uhlangana Mfana bami ngithemba ukuthi ifoni yami aniyidayisanga. Hayi khululeka. Khululeka, Mawuthi kanjani ke? Uma ungayishayisa Sayidayisa uma ungayiletha. Soyidayisa. Usiyidayisa sithenge ikhamera entsha. Oh, nami athi ngilanda bami. Ungalanda abakusathi ngabakusishaya Hayi. ngekhamera. Ababalanda. Noma ke futhi. Yes, asibanqeni baba. Oh, Thula. mani Webafo lalela, uyakhohlwa ukuthi ngihamba nomuntu osatshwayo la endabeni. abamsaba. Mina Osatshwa. ngiyamhlonipha. Hayi ukuthi Yeah. ngiyamsaba. Hayi, okay. Ngoba ungihlonipha ke ndoda awugijimi ulanda ikhamera. Indlela ongitshela ngayo bro wami angihambisani nayo. Usho bathi hamba ngoba simile lapho wami. Mani la ngiyabuya. Isigqoko sakho. Jwayela kabi. Hey Wandile mfethu. Sure mfethu. Yathi umthobisile izinsuku sanomona. Unomona ngani? Ngathi bathi usevule le khehla lakhe lakudala lisihlukumeza mfethu. Usholele selafa. Eh, mfethu ungasho into enjalo ngoba khona ozofa kini. Bese selafa lelakhe. Kodwa ukuthini? Fanele njalo masimbona phela simqumbe ngenduku. Ya, kumele simshaye ngoba naye ikhehla lakhe alishayi. Simshaye, kusho sizwe igama lakhe, simbhonye. Simbhonye. Simbhese simthole, simshaye mfethu yabo nje, simshaye nabe. Eh simshaye mfana wami. Alale ethobile ebusuku. La ukuthini kodwa asambe sombheka kwimanje ngiyahalela ukuthi kushaya umuntu futhi mina manje. Hayi nami ngiyaha ngifuna umbhonye sambeni. Hayi utozola mesimthola mfethu asambeni. Asombhonye. Ngitshela wakho. Wena ngoba lo mfana. Se bafethu nayi lento yenu. Hayi uletheke. Cha kubuye kwami kuqala. Yazini phela mfethu. Khumula phela ukushayizisa le nto mfethu. Akubuye kwami kuqala. Unaku sikuphethe akushayizise. Nawe khumula lokho. Shayisana. Khumula phela. Shayisana. Ela. Woza la. Uyangazi mina? Cha, Awungazi. cha ngikwazi. Umashonisa-ke mina obolekisa ngenkani. Yeah, ngiyakuzwa. Njengamanje uzokuboleka imali 10 rand. Ngifuna ubusa u-20 rand mfana, sizwana? Hayi ngeke ngirathi ngemali yakho. Ela ngikucela mfana, ngiyakutshela uzoyiboleka le mali ngenkani. Ngicela imali yakho nayo. Unayo. Nginayo. Ngikubuzile mina lokho. Cha ungibuzanga. Angikaze kubuze mina yazo. Yebo. Nayo imali, thatha imali wena mfana. Hayi ngirathi Hey, imali. yabona, ela. Thatha imali. Xolisa malume, Me. ngiyithatha imali. Ngiyayifuna imali yami yazo. Yebo, nini? Isiwu-20 rand. Nini? Nini? Yebo. Ekupheleni kwenyanga. Mayiphela inyanga mfana, ngiyayifuna imali yami iphelele. 20 rand. Ungeke malume. Yazo, Awu ngiyadlala. shawuse hamba la. Awu ngeke malume. Hamba lana. Awu